Simshubele isimo nina wengane kaMthandeni igcikamelisho kaManqele osiletshelwe ngomunye wesilisa emva kokuphucuka kwezilakhe eliqoshe eveza ukuthi-ke usengabuyelana nalo mculi yize senengane kwenye indawo. Kulezi zinsuku kusabalele ey'nkundleni zokuxhumana izwe eliqoshwe likavezile Buthelezi odume ngokuMakampuphu okuyindodakazi yakhe ayithola negcikamelisha ngaphambi kokuba lotsholwe umsoco wakaKhumalo. Uvela kwezi kuthiwa-ke kumosha izinto phakathi kukavezile nomsoco. Kuthiwa ucingweni lukanina kaMpuphu umsoco akagcinanga ngokuhamba izikulumo eqoshiwe, kodwa kuthiwa-ke kukhona izithombe zakhe unina kaMpuphu enqune bezithumelela igcokamelisha. Kuthiwa kumsoco ubeza kwaletha ukuthela uthe akazimisele ukuphawula ngodaba ngoba selukubantu abadala-ke. Uchaza ukuthi angakuqinisekisa impela ukuthi-ke enkulumeni eqoshwe esabalele kuFacebook yena uMabuthelezi okhulumayo engeke aphawule kakhulu futhi ngaye ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo manje ngoba udaba uselibeke emndenini wakhe. Kumanje-ke balixoxa nomndeni kaButhelezi, kuchaza umsoco. Umsoco-ke ungumlandeli omkhulu kaKhuzani owaziwa ngokuba imbangi yegcokamelisha. Eminyakeni emithathu edlule umsoco ube esematheni ethathu unina kaMpuphu waze wamlobola, kwasabalela izindaba zokuthi umphuce igcokamelisha waze wavela ngasohlelo likaKhuzani ukukhulumela negidangoma likaKhuzani uThebela Mpunga Sintibani, lapho ethi wafika sekusele sekulela umuhla kunina kaMpuphu engasayazi indoda. Kuthiwa igcokamelisha-ke bese lihluleka ukumjabulisa ucansini. Emva kwale nkulumo-ke uphinde wasabalela nevidiyo lapho-ke kuvele khona igcokamelisha ligibeza unina kaMpuphu emotweni yaliHyundai H1 emhlophe libuza igcokama ukuthi-ke selibuyelene yini unina wengane yalo. Lithe ababuyelene kodwa-ke bayaxhumana. Uchaza ukuthi njengoba-ke ubevele emgibelisa emotweni ubezolanda ingane yakhe ekhaya emvakashela, noma-ke bangathandani kodwa akuphelile ukuthi ungumama wengane yakhe, naye ingane-ke iyafika imvakashele futhi-ke bengeke ayihambise phansi umama wayo ebethatha isinqumo sokuthi-ke uzoyihlangabeza ekhaya. Ukuthi-ke ubeyithathe yanayo le ngane khona akanankinga lapho ngoba phela ivele ifana nokuthi iseyingane yakhona ngoba unina useyegane khona. Nale-ke yesibili ayikhulele uMakampuphu angayibiza ngokuthi eyala agane khona ngoba-ke akanankinga nalokho kuchaza igcokamelisha. Igcokama-ke yize kwaba sengathi lathathelwa unina wengane ngesikhathi egane umsoco, kodwa-ke bebevele bangasathandani naye ngaleso sikhathi. Enkulumeni-ke eqoshwe unina Mpuphu uzakala ukuthi-ke sengathi ubeyithumela omunye wabangani bakhe evezwe ukuthi-ke maningi amathuba ukuthi angabuyela kunegcikamelisha, kodwa ubanje ukuthi uselotsholwe lapha ekhona. Mina ngabuyela nje kuMthandeni mangithanda, ngabuyelwa nje futhi nje maningi amathuba ukuthi ngibuyele futhi kube right, kodwa manje inkinga-ke nginomuntu engithandana naye futhi-ke oselobolile nje, oselobolile phela. Nanokuthi wena mngani ngithola umuntu angilobole, noMthandeni wayengayitsheli lokho, wayoyitshela nje ukuthi nje ngothi mangihlukana nje naye ngingatholi umuntu oserious mhlawumpe nje ngijole ngidlalwa abafana yabo. So naye nje akukho mnandi ukuthi lokhu kuthiwa uMakampuphu wamthathela umsoco nani. Akukho mnandi lokho mfethu. So naye nje noma ngathiwa-ke naye akasenalo lolo thando, but ukuthi naye azwise labo bantu laba bamthukayo ubuhlungu yabo. So naye nje ngenza noma ngabe yini.